bese kuba ilento kaSpotify eqala ukuduma kubona ngo-2023 esisibelesela ngakhona sesinyanyiswa ngayo. Awuthi uyabheka uKhuzani futhi again ingoma yakhe ijele esemlandweni, ingoma yaqopha umlando Khosi FM shaya amavoti amaningi kakhulu. Uyayihola futhi phambili kuSpotify. Yiyo imlando le osekuzanye ukuthi kumbambathwe yonke into uKhuzani aseyenzile. Sengathi akhona nokukodwa uKhuzani akakwenze nje. Sekukusha konke lokho kufika kamuva sekuyikho okubekwa phambili. Kodwa isikhathi kusesenzima ukungena kwimarket uKhuzani eyibambile ephusha umfo kaMpungose kunzima. Inganakanako lento yoku-streama laphana. Khona ama-80s nama-early 90s nama-70s kunzima, kodwa uKhuzani wayekwenza lokho. Isilingo futhi siyavela esango-5 years ago 2019 sisavela futhi emlandweni, kodwa izinto engakhulunywa lezo sezizophashelwa ngento zo-2023 lapho igame sivuleleke wonke umuntu. Zonke lezo zinto zazikuphi enza yonke lo mlandelo uKhuzani babekuphi laba bantu laba osekuthiwa bayizinkinga manje? Kusuka nini beyizinkinga? Baqale nini? Baqale manje amafoni eseshibhile, idatha seli-cheap, sebekwazi abantu uku-afforda nama-iPhone. Kuqale nini? Ngoba konke okwenzakalayo kuqale khona kuKhuzani, kuqale khona eMandaba. Pho lokhu nikuvala nimbambatha nifuna ukwenza sure ukuthi akuveli ukuthi uKhuzani ukhona emlandweni wase-South Africa, ukhona emlandweni wamaskandi. Yonke into eyenzalayo e-South Africa akukho engamfaka khona uKhuzani. Uyathinteka direct or indirect. Nazi iy'ngoma zakhe zayikhulumela, nazi ezayigxekwa nayo iRasta. Iy'ngoma zikhona la, okhaya lami ontshukantshukane zikhona khona la. Inja ngogodo 2020 namanje isekhona. Kanti muphi lo muntu oyinkinga esitshelwa ngaye manje, esibeleselwa ngaye, engathi manje yonke into isingayo? Useyinkinga lenkulu, useyasabeka manje. Sekumele manje ngoba sesibone u-20 streams sekumele kusangane abantu. Bengakwenza ingano yonke leminyaka ubehlaleleni, ubevinjwe yini? Hayi ndo bekhona abalandeli bakhe, kusabalanda abafanayo. Bambala futhi abantu abamaze ngo-2023 or 2022 bebevele bekhona abantu laba ngo-2020 2019. I'm sure kusabantu abafanayo vele. Nawo lama 2000 bemthanda ngalezo khathi lezo. Ikuphi okwenzakalile? uKhuzani usemlandweni bafana bami. uKhuzani inqwele, akukho angakwenzanga uKhuzani. Sebengakugijimisa abaculi beni lokho abakugijimisayo egameni lokuthi senikhona nina, niyakwazi ukubhala ko-Facebook, niyakwazi nina ukwenza izinto zenzeke, seniyakwazi uku-pick mixa ama-post ney'nombolo, nisitshele ukuthi pho akaveli ngani ubani, wayengaveli ey'nambeni. Yonke leminyaka bengingakubuza ingani lokho, ingani bengingayihluphi ngayo ukuthi wayengaveli. Olalo ngoba ade vela bengingakubuza ingani lo mbuzo leyo, sibone ukuthi beni-serious. Wasenza usibuza ama-question after 2023 August sekuphume iParis. Why nosibuza mase kuphuma amagusha? Angithi nayo ibona ukuthi anisile kangakanani amakhanda yena wasebenza kangakanani. Yonke into nifuna kube ngathi iqale ngani, yonke into nifuna ngathi umlando into eyenzeka manje, yonke into nifuna ifithe i-narrative le ethandwa yini, nifuna i-propaganda le niyisebenzisayo ishintshe wonke umuntu umqondo ukuthi okay shuthi kanje. Kungenjalo. Yonke lo msangano leseniyazi kangaka esenikwazi ukuphosta ningaqedi into enaniyigxeka iminyaka ama-views bengingawafuni, ama-stream bengingawafuni, benithi ayathengwa. Even nawo uSpotify uyathengwa. Kodwa into exakayo every time sekwenziwa uKhuzani
bekuvela igama lokuthenga. Uma kwenziwa yini into yeqiniso. Uma iwina isama ukhuzana hayi vele uyakhokha. Uma isiwina yilo win record of the year lapha nokumasama hayi into zeqiniso into zomtsepha. So niyazibona ukuthi nigula kanjani anokuthi anisile kangakanani emakhanda. Hambe nikhuluma izinto ezisangene engahlanganga. Thina umlando ngokhuzana angeke siwufihle. Ngiyazi ukuthi khona abasabayo ukuthi bephume nobala bekhuluma iqiniso ngedlamlenze besho into eyiyona yona. Bayambambatha, bayabamba bayayeka, bayambenceza kodwa thina sizoyibeka njengoba injalo futhi ayijiki without fear or favor. Umlando wakhuzana uzikhulumela wona ukhona uqoshiwe angeke nize no-delete or no-rubbe. Leyo nto yini leyo hype esikhona siyabonga-ke ngaleyo hype yenu ukuthi-ke iyenzeka. Sesibonga yona-ke le genre ebhiyana ngokuthi ifike-ke izoxhasa-ke iqhaweleni. Manje-ke saye savelelwa-ke upelepele esilondeni sophinde sithole ukuphumula ngalokho-ke sesiyohlele sidla khona-ke usuku nosuku noma sithi senzani sesizwile siyabonga. Kodwa-ke ukhuzana kade sabagxoba abafana ngengoma amaqhaweni ehlangene. Lokho kukumhlanganyela obekwenzeka all these years kuma previous years. Khuzana bebahlanganisa amakhanda edila nabo one by one. So akashintshi lutho namanje. Inamba nazi ekakhuzana azishaye ku Spotify. Ungakazi ube igubhu Spotify. Ku Spotify uqala nge-27 or 28 laphana ku August 2023. Spotify uqale way before that. Beningawazi nina before that uSpotify. Benowutusa yini kangaka nowuphakamisa. Cha, beningakwenzi lokho. So egemini niyohleli ningemuva nilandela ngoba into yenu inokuphapha phakathi inokuqina. So siyabonga phela ukuthi sekuyenzeka-ke kunina kodwa ngathi senenza kakhulu ngoba naku sekuyini ngathi senenza kakhulu. Sesifuna sivume ngenkani, sesifuna sazi izinto ngenkani manje ukuthi hayi ukuthi kuwukuthi. So asazi ukuthi kuyophelelaphi. Akukho okusha, akukho kusithusayo. Lezo piti zenu enikhuluma ngazo engoma ukuthi isiko 20M bani isiko 11M uSpotify is fine, it's okay. Yani jabulani phela siyanibongela. Kodwa ningacabanga ukuthi mhlambe izinto seyivele ngani. Beyivele zikhona. Bezivele zikhona. Nayi imlando. Sayoqhubeka idlamlenze futhi i-add imlando ngendlela eda ngayo. Siyabonga.